Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizokhuluma ngephupho ukhuluma nomuntu efonini. Ukuphupha ukhuluma nomuntu efonini kuvame ukumela isifiso sokuxhumana noma ukuxhumana ngempumelelo nomuntu othile empilweni yakho. Lokhu kungaba umuntu obalulekile kuwe noma umuntu ongalungisile izinto ezithile naye. Leli phupho lingaveza ukuthi abadala okanye amadlozi akho azama ukukhuluma noma azama ukuxhumana nawe. Ifoni isebenza njengendlela yokudlulisa umyalezo. Kungenzeka bakufundisa okuthile noma bayakuxwayisa noma bayakusiza ezinkingeni obhekene nazo. Uma umuntu ophuphe ukhuluma naye ungamazi, loyo muntu kungenzeka amele abadala bakho. Okungenzeka kumele ulalele kahle okushiwo ephusheni ngoba kungenzeka kubalulekile. Uma umuntu obuxoxa naye efonini kungumuntu omaziyo, lokhu kungase kusho ukuthi kunesidingo sokuba uxhumane naye. Uma uzizwa ukhathazekile ephusheni, kungase kube isixwayiso esithi kufanele uqaphe izinto ezithile empilweni yakho. Kodwa uma uzizwa kahle, kungabika izindaba ezinhle. Siyabonga, nisale kahle.